Bashana seqhuma ivolovolo ko N2 bashana asarenda amadoda ahusha ngezisu elingisa inyoka bashana enqanyikelo line imkhulukude emdala bashana omahlomo ehlasela bashana hey bamba inkunzi uhlonyiwe bashana ziphinde ishaye nama penthouse bashana baqhakeza imizivakashi bazingekho bathe begudla koStenga webashana ku-N2 kanti abakasidlodlo bese bethintiwe ngalamadoda webashana egudla ngensimbi yomlungu le umzamo weJalimane webashana iMercedes bathe bengazelele webashana whoop sabe bavale ezakasidlodlo webashana kwanqama ukushatini Khulukudela omunye umkhulukudu webashana wabuhlohlina yini uthubula ubhekisa kwabasidlodlo ubaleka ushaya igetsa yongena ehlathini webashana kwasho ukuthi la webashana kuboshelwe inkunzi malanga ze-elite unit webashana kubonakale ne-G8 elimhlophe webashana uma bona bulawo webashana inkunzi malanga umthakathi weyindaba webashana lezi webashana zikuthubula usuyosithele ekhoneni webashana kuthiwa umgejile abethe ekhoneni ukhamisile lapha uthi ahlekehleke ulimi ngaphandle kuculwa amagugu kuwena umkhulukudu usuyongena ehlathini webashana usiphulikana ngesigwagwa sabona nalezi eyisemotweni ezu3 mkhulukudu ukuthi hayi ivolovolo eqhuma lapha hayi akuzwiwe webashana bopha manje imvu baphuma emotweni bathi buku ngezisu besarenda webashana abanjwa nebhamu la webashana engekho emthethweni kanye nempahla webashana ekubonakala ukuthi intshontshiwe ngoba ayinayiliphu bakhalela amasongo asikhonyela webashana ashi ibhuzu engqini bevalelwe emavunini webashana ushobile ezweni webashana isazosho lo mpahla hey lu kyo plarum Tugas